ngibulele utata umfundisi bandla le-7 days. Ngibulele umama, ngibulele utata ngapha yabona bafowethu, umama, usisi, abafowethu egameni likaJesu. Igama uMayizimencinci, ngicela kakhulu ukuthi usindisiwe, uNkulunkulu enceda impilo yakho ebunqaneni bakho egameni likaJesu. Nami ngiyathokoza kakhulu isikhathi sokufuna nje izwi lenkosi uJesu, abese siyadedela ibandla kube umsebenzi egameni likaJesu. Ngiyafisa nami ukuthi lapho uhlezi khona nawe simamele sonke izwi lenkosi uJesu. Ube ngeke ngishumele abantwana, ngishumele yonke imizimba kaNkulunkulu, because abantwana nabo bathi mayibhala uJohane ukuthi ngabona abadala ngabebazoshwela bayohlula savula incwadi. Bengabhala encwadini yokuphila, bayibhala encwadini yokubheka. So ngeke ngithi ngishumele abantwana, ngiyeke omama, ngiyeke otata, ngiyeke osisi egameni likaJesu, ngiyeke umfundisi, beyoshumela wonke umzimba ongakhona phakathi kithi. Ngoba ezulwini angeke singene ngamagama wethu, kuyozongena ngemisebenzi yethu. So imisebenzi yethu leyo ngiyashumela ngayo ukuthi umuntu nomuntu uba azazi ukuthi ekuphileni kwakhe uphila kanjani. Siyakhonza ke umama shathina sibandla lishumela kuye inkosi uJesu. Ayikho enye imisebenzi ngaphakathi kimi, angiphathanga prosperity, angiphethe manzi mhlawumbe unika wona, but izwi kaNkulunkulu nalodwa egameni likaJesu. Ngeke ngichaze ke umntwana kaNkulunkulu nje egameni likaJesu. Nasifuna iBhayibheli lethu ule iBhayibheli lethu 1 Corinthians chapter 3 verse 10 egameni likaJesu. 1 Corinthians chapter 3 verse 10. Hallelujah. Amen. Maybe I'm saphethe. Basawavule nje 1 Corinthians chapter 3 verse 10 egameni likaJesu. Ngiyafisa ukuba mfishane kuze sisuke kule ndawo egameni likaJesu. Lo iBhayibheli lethu, amen. Uma sisitikile nje sonke bese siyaqala siyafunda uma singashiyana egameni likaJesu. So hambisana nje la egameni likaJesu. Cela nje ngihloko. Mhlawumbe ungafundela lezizulu ngapha egameni likaJesu. Mhlawumbe ungasifundela sizulu. Ungafundela sizulu nje oyedwa nje. Ngenza nje akufundela. Okulindelekileyo kwabafundisayo. 1 Corinthians chapter 3 verse 10. 1 Corinthians chapter 3 verse 10. Ngokobabalo lukaThixo engababalwa ngalo, ndithi ngokomakhi osisilumko, ndibeke ilitye lesiseko, athi ke omnye akhe phezu kwayo. Ke elowo makakhangele ukuba uthini na ukwakha kwakhe phezu kwayo. Hallelujah. Hallelujah. Just Christine goes. Yabhala ngizwi lenkosi uJesu la. Wabhala uMpostoli Pawulo. Usikela ukwakha ezesikelo esiyiso. Uthi lapha ku verse 10, ngokomusa kaNkulunkulu engiphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo, ngabeka isisekelo omunye wakha phezu kwaso. Kepha akube lona lowo aqaphele ukuthi wakha kanjani ngaphezu kwaso. Ngokuba akekho ongabeka esinye isisekelo kuphela leso esibekiweyo nguJesu Kristu. Kepha uma umuntu akha phezu kwaleso sisekelo ngegolide, nesiliva, namatshe enani, nemithi, notshani, nenhlaba, umsebenzi olona lowo uyawuvela obala, ngokuba usuku uyawudlula lokhu ukwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi olona lowo unjani uqobo. Umlilo uqobo uyawuvivinya lokho. Uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi, uyawukwamukela umvuzo. Uma umsebenzi womuntu usha, uyawulahlekelwa yiwo. Kepha yena uqobo uyawusindiswa, nokho kube ungathi uphuma emlilweni. Anazi yini ukuthi niyithempeli kaNkulunkulu, nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na egameni likaJesu. Yabhala ngizwi lenkosi uJesu lapho uthi njengenyanga yokwakha wabeka isisekelo. So lelo muntu olinikwe isisekelo makachaphele ukuthi wakha kanjani ngaphezu kwesisekelo. So isisekelo ke asinikwanga abantwana, asinikwanga odata, asinikwanga befundisi. So wonke umuntu ophila emhlabeni ephileni kwakhe wakha kanjani ngaphezu kwesisekelo. Nawe umama, nawe utata, nawe usisi, ephileni kwakho konke. Babenzela umuntu ophila emhlabeni sonke ngesizathu sakhe eyenze semhlabeni. Umhlabeni wokuphila ngaphandle kaJesu
Msebenzi asazombula phambi kohlelo songahlulela. So njengoba unikezwe igama ngesaliso uJesu Kristu, cha phezulu kanje ngaphezulu sisekelo. Mama nje thina umuntu uma esindisiwe mama ekhola makakholwe asindiseke. SiBhayibheli Romans chapter 12 ukuthi masifunde egameni likaJesu kuba engingathi ngikhuluma indaba zami egameni likaJesu. Obese siyathandaza seshiya le ndaba egameni likaJesu. Sithi lokho ukuhamba ngokungcwele. Ngakho nje ndinqenga bazalwane ububele bukaNkulunkulu kuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka ngoNkulunkulu, kube ngokukhonza kwenu ngokuqonda. So yandinqake ukuthi naba ninikele imizimba yenu ngoNkulunkulu ibe ngumnikelo ongcwele, othandekayo ngoNkulunkulu. So ayikho into ethele uNkulunkulu ingayona uNkulunkulu ayidalile. Kepha into uNkulunkulu into uNkulunkulu ayifuna iyiyo. So ephileni kwethu konke ke ngakho liBhayibheli libhathena amasela, izidakwa nezifebe ngezalibona umbuso wezulu. Bese wonke umuntu ophila emhlabeni uma aphila ngendlela uNkulunkulu angayifunanga nangayithandanga akasoze ayibone inkosi uJesu. Kunabantu namhlanje abalahliwe bekhonza banamabhayibheli because bebeliphethe iBhayibheli but bengaphandle kweBhayibheli. So kodwa manje uliphethe nje ukholwa usindisiwe uphathe igama likaJesu. Manje udede ebubini ungaphathi kwempilweni yakho. Namhlanje labo abantu abaningi abakhonzayo, abathandazayo, abagqoka kahle but ivangeli alibazi, noJesu akabazi. Sibabheka bathi nabathi Nkosi angisaphuthe igama lakho, negama lakho waye ungasazi. Athi sukani benze ngokuwayi, baphile emhlabeni bengamazi umnikazi wendlela. Kuhle ukuhamba noJesu. Umazi uJesu ekwazi nawe. Usenamazini ebusheni benu. Ngathi Nkosi nothina khona angithokozi khona. So senamalanga abekwe emhlabeni. Abekhona kuyawubhala izincwadi. Umuntu 7 days waseJeriko sisi azozolanda wonke, azilanda ukuthi wenzani emhlabeni. Yabona singaqhathana la sibe bathi sithina siphethe ivangeli. Kepha ivangeli lona ngempela bazalwane benkosi uJesu. Uthina lethi intombi iyazigcina, ithi ubhuti uyazigcina. Awuyigcini Sunday but Monday to Sunday uba ubhuti ayibhuti ncane. Awubi umama uba umama kahle. Awubi umama konje kuma la yo discuss ko WhatsApp ngabazalwane. Kepha umama owakhela lakhe ngendlela elungile. Namhlanje ivangeli sinqolisile ngoba siphatha amabhayibheli lawa kuma ufebe kithi, amabhayibheli lawa kuma ukuhleba kithi. Ivangeli asilazi, wasolazi thami amabhayibheli abangabangani bethu. So siwesaphi bese Jesu Kristu. Uqala siphile ngendlela kaNkulunkulu. Akunamavesi wakhetha lapha. Sithi lawa ukona wethu, but lonke izwi elibhalwe uNkulunkulu siyawuliphila ngoba liphefumula inkosi uJesu. Ngoba siyawuzilanda phambi kwenkosi uJesu. Kepha siwisekelo manje ukuthi umuntu ophileni kwakhe akabeseni wakha kanjani, ukuthi wakha kanjani uzobona day wafa. IBhayibheli abanye bakha ngegolide, bakha ngesiliva, bakha nalephakeme. Kepha the day kumhlanzi ibonakaliswe emlilweni ukuthi lo muntu lo bekakhe kanjani nenkosi uJesu. Yes, siyathanda sonke bazalwane, babenza sonke but abenzi balo izwi abayekho. Ingakho ethi uJesu kana bayasibona siyawutholana. Abaningi bafuna ukumshiya, kepha abancane bamkhetha uJesu. Yabona namhlanje basibuka izwe lonakele bazalwane. Ngeke usena omama, ababona bomama abamenda onomthandazo. Omama bahleze endabeni. Mama abalithanda izwe, abazilukisayo. Inkonzo ke ngo 10 afika past 10 ngoba besalukisa ingayikhapha ekusweni. Idaka lesifebe lusho iBhayibheli kaNkulunkulu. Hallelujah. IBhayibheli othandazayo uNkulunkulu ngakubezele ekhanda lakhe. Lo ukwenza izingilosi zibe kanye naye. IBhayibheli iBhayibheli. Uma sikhonza ngempela kwamele siligcine izwi kaNkulunkulu. Ngoba silaba bazalwane uNkosi Jesu lemizimba engaka sinishiya kuyo asifisi na sizimakhambeni kwethu nize nezimfundiso ezingasizona but izwi kaNkulunkulu ngalibe yesale enhlizweni zabo ngoba izwi linamandla phezulu komzimba womuntu. Nathi sakhuliswa kancane sayalwa basirezana zange sasinceda ngalutho sangena egwebelweni sagwaza abantu kepha ivangeli afike lasixoxa imesi sayilahla ngenxa yezwi kaNkulunkulu. So nanomama uma noshendela lesishiyana ukuthi izwi malikhulise umntwana, izwi nawe futhi malikwakhe izwi alibekelwanga ayibandla nawe umfundisi ukubekele ntatabo ukuthi ephileni kwakho izwi obese uliba yisibuko phezulu kwempilo yakho. Abantu banikholwa isindisiwe nani bafowethu nani botatami kwamele impilo yethu imfakazele uKristu egameni likaJesu. Amen tatami yasuka kule ndawo egameni likaJesu. Verse
17. Uma umuntu echitha ithempeli kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyamchitha yena. Ngoba ithempeli kaNkulunkulu lingcwele. Niyilo ke nina. So ithempeli kaNkulunkulu umzimba womuntu ophila emhlabeni. Ngoba umoya kaNkulunkulu uhlala ngaphakathi kithi. So uma senza imisebenzi emibi, umoya kaNkulunkulu awusoze wahlala ngaphakathi kithi. Egameni likaJesu. Makungabikho osikhohlisayo. Uma umuntu phakathi kwenu ethi uhlakaniphile kulesi sikhathi akabe yisiwula ukuze ahlakaniphe. Ngokuba ukuhlakanipha kunelizwe kubuwula ngoNkulunkulu egameni likaJesu. Sesisuka kule ndawo yetami semtasangisusa egameni likaJesu. Kepha siyathemba ilanga uNkulunkulu asenzele umusa. Sibhale incwadi abantu kaNkulunkulu sihlangene sonke sizokhonza uNkulunkulu le ndawo nabantwana. So namhlanje besuka nje evangelism no senze apho ngesibahlanga ndlule nje sandlula kuna mhla sonisondlisa izwi kaNkulunkulu egameni likaJesu. UJesu Kristu kuyinkosi. Sibonga kakhulu bazali uNkulunkulu manganigcine nani. Izwi namhlanje nishila mhlawumbe umuntu makazi ukuthi kokhanja nje kuze Nkosi Jesu ephileni kwakhe konke azi na yena uphila kanjani, yena uhlala kanjani, yena umazi kanjani uJesu. Because akuncedi uthandaza ngaphandle kweNkosi uJesu. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Hallelujah. Moya kaThixo